Sanamukela uKhansani TV, igama Mkhulu Nkazimulo. Uma umusha channel secela subscribe khona wazi ukuthola amavidiyo ngesikhathi siwakhiqiza. Ngenza amathongo khona nje into engifisa ukuthi ngicacise nje la. Ma ukuthi awukaze uhlolelwe yimina noma angikulaphi, ngiyacela kusuke sekuyiphutha mawufaka amaphupho awu-15 noma awu-20 awu-8-9 minutes ubude, kodwa uthole ukuthi awulashwa yimina noma awukazi uhlolelwe yimina. Ngobani? Kukhona iy'ngane la ezifike zithunywe abantu abadala ubeze kuthina. Le y'ngane zifike zifone zihlolelwe, abantu bakubo basitshele ukuthi yini inkinga. Mase siyazilapha ngesikhathi siyilapha le y'ngane le, uthole ukuthi sekuza amaphupho abalulekile efabe siyawathinta ngoba lezo ngane zisuke sezise-process yokulashwa. Asisakwazi-ke manje ukuthi thina sifinyelele emaphupheni akhona ngoba ukhona umuntu ovele afone nje emini noma athumele amaphupho awu-20 noma awu-15 ngesikhathi esisodwa. Le nto ebanga ukuthi abanye abantu bangalitholi manje usizo laba abalikhokhelile usizo. Ngiyacela, ngeke ukwazi ukuthi ufone emini uthi ufone uMkhulu Nkazimulo ufuna umtshela ngephupho obenalo, kodwa uyazi ukuthi awukalashwa esikhondleni sikaMkhulu Nkazimulo. Ngoba manje uzofona emini mina ngisentabeni ngigeza umuntu, noma ngisemanzini ngigeza umuntu, noma ngimlahlisa isilwane, noma ngimsusa izizwe, noma ngenza noma yini. Kunzima-ke ukuthi uphume kwela moya ufake umuntu emanzini ubambe ifoni ngala. Iphutha elikhulu elenzakalayo seninomkhuba ngisho la enikwenzayo lokho ukuthi sicela usisize usikhulumise nomkhulu. It's a matter of life and death. Cela usiphuthumise sekuthinta impilo. Uthi wasaletha ifoni ngisemanzini ngifaka umuntu kanti uzongitshela ngephupho. Le mimoya lapha emanzini ayivo iy'ngozi. Kuyadinga lo muntu lo engisuke ngimsebenza noma ngimlapha even nasentabeni ngibe focus khona. Ngiyanicela-ke amaphupho labantu engisuke ngibalapha, ngiyacela ningawaletha noma yinini uma ngikulapha. Ngiyangizwa uma kuyi-process ukuthi ngiyakulapha. Uma ngingakazi ngikulaphe asisho ningabuzi. Ngicela ningwenze lokho only ngo-Sunday. Ngicela ningafoni emini nine ningalashwa yimina mase nikhuluma ngamaphupho. Cha, uyakwazi ukufona ubuze ukuthi mkhulu laphi na yonke into. Ukhona uthwasa noma umuntu ongabamba ifoni akuchazele kabanzi. Sikwenzelani lokhu? Phakathi kokugeza abantu, ukuhlola, ukuqula imithi, ukuya entabeni, ukuya emanzini, ukukhuleka, nokuhamba uye ko-Cape Town na yonke indawo, kukhona isikhathi la khona efanele sisithole sokwazi nasibe abantu nesinilaphayo. So uma ufona uma ufuna ubuza ama-direction noma ufuna ukwazi ukuthi niyohlola kanjani emini noma intambama, kodwa ungafoni emini nje ungalashwa la ekhaya. Uqale uxoxe iphupho, buza phela mkhulu kunjani, ubhizi yini, ngidinga ukucaciseleka la, anginawo amandla ukuthi ngihlole, ngingafona nini. Hhayi ukuthi ufone ugcine usukhuluma uthole ukuthi uyafona lesikhathi sesidulini thina silahla izinto ezinzima ezihlupha iy'ngane zethongo. Laba abeze ngosizo abasalitholi ngendlela, ingakho seningibona ku-WhatsApp angisekho khona kakhulu ngenxa yokuthi iy'ngane lezi ezilethwa iy'thongo ukuthi zizolapheka ezinawo amandla azisaphenduleki ngendlela. Ngicela sibe neqiniso sibambisane, ungalinge ungifonele uma wazi ukuthi angikulaphi uvele ufone emini uzosho ngephupho. Amaphupho kulaba engibalaphayo ningangifonela noma yinini ngoba kusuke khona umyalezo wabantu bakini ngomsebenzi esuke siwenzile. Nani abanye ningangithinta kuphela ngeSonto mayelana namaphupho uma wukuthi angikulaphi. Nalapho ngeSonto ngongena uma kuwukuthi seniqedile ngale engibalaphayo ngoba naye uma usufika kufanele ngikunake 100%. Ngiyabonga ngane zethongo, ngicela sibambisane ngoba ziningi iy'khalo. Abanye bathi mkhulu sengikade ngilindile ukuthi ungihlolele. Asikwazi ukufinyelela kubona ngenxa yabantu abafonayo kodwa abalashwa la ekhaya. Asingavimbezeli abanye asebefile ngokuzolashwa. Ngicela ngempela ningafoni emini, suke sisebenza emini uma wukuthi awulashwa noma awukho kwi-process yokulashwa. Fona for ama-directions, fona for ukuhlola, uma kukhona imibuzo fona, kodwa hhayi for amaphupho. Kakhulukazi nina nisephehlweni kogobela
kodwa nibuze umkhulu Nkazimulo ngamaphupho. Naloko ku-wrong. Asenzeni kahle, simhloniphe loyo gobela uma ukuthi ukwenzela kahle. Uma kuthi khona into oyisabayo, phahla ukhulume nabantu abadala bazokunika umhlahla uthi deda noma uhlale lapho. Ngoba kufanele usabe vele uma wakugobela. Nemibuzo awulashwa yimina Sunday. Unamaphupho awulashwa yimina Sunday. Unemibuzo ukuthi ngihlalaphi, unemibuzo ukuthi ihlola kanjani, unemibuzo ukuthi ufika kanjani kimina, fona noma yinini. Amakhosi amakhulu. Lokhu ngaphambi ukuthi ngihambe ngithe kuyahlupha ngoba ngisenza nomkhulu ishezi. Ngicela sisize le ngane esezifikile zisizakale ngokuthula. Amakhosi amakhulu.